Sanibona. Ngiphinde nginamukele futhi kwi-video yethu enesihloko esithi kungani kumele ugweme ukuvota ezweni ongelona elobuzwe bakho. Sizokhumbula ke ukuthi ku part 4 siwuphendulile umbuzo obuthi kungani uNkulunkulu ahlukanisa abantu ngokwemindeni yabo. Lapha ke ku part 5 sizophendula umbuzo othi kungani uNkulunkulu ahlukanisa abantu ngokwezizwe zabo. Ngokusobala uma nje uhlola impalo nasi isiphetho ozofinyelela kusona ngokuqondene nalombuzo. Othi kungani uNkulunkulu ahlukanisa abantu ngokwezizwe zabo. Isizathu sokuqala, uNkulunkulu wahlukanisa abantu ngokwezizwe zabo ukuze avimbe ukushabalala noma ukuphela kwezizwe. So ngamanye amazwi uNkulunkulu wayefuna ukuthi izizwe zihlale zikhona emhlabeni ingunaphakade. Isizathu sokuqala leso. Isizathu sesibili ongathi uma uzihlolela wena ngokwakho iBhayibheli usithole ukuthi uNkulunkulu wahlukanisa abantu ngokwezizwe ukuze avikele imindeni yesizwe nesizwe. Ngiyazi ukuthi ithanda ukuba tricky or complicated lesizathu sesibili, kodwa sizobona njengoba sizosebenzisa isibonelo esilaphana eBhayibhelini. Ngoba iphuzu lana lokuthi imindeni yona eyakha isizwe. So mawuvikela amafa emndeni kusho ukuthi nesizwe sivikelekile ngoba imindeni iyona eyakha isizwe. Kunesibonelo ke esizosebenzisa esila eBhayibhelini okuyisona esizoconfirma lezi zathu, okuyisona esizoconfirma lezi zinto esizishoyo ezimbili. uNkulunkulu wahlukanisa abantu ngokwezizwe ukuze avimbe ukuphela noma ukushabalala kwezizwe, futhi ukuze avikele amafa emndeni okuyiyona eyakha isizwe. Isibonelo ke esizoxoxa ngaso silaphayana encwadini kaNumeri chapter 36 verse 1 to 9. Kodwa nje sizofunda I think uverse 6 to 8. Because it's quite a lengthy story, so I will attempt to summarize it so that asispend isikhathi esiningi sifunda amavesi. Kodwa ngasegcineni sizofunda lamavesi engiwaphikhile engibona ukuthi iwona abalulekile. Istory sikanjena ke. Kusuka abanumzane besizwe sakwaJosefa noma sakwaManase ba-approacha uMose. Bayokhuluma indaba ebalulekile. Bathi kuMose, omunye umnumzane uthi umfowethu njengoba engasekho, ifa lakhe lanikezwa amadodakazi akhe. Lonke nje ifa lakhe lanikezwa amadodakazi akhe. Manje umbuzo ukuthi lamadodakazi amfowethu uma esegana lelifa lomfowethu mhlambe ke akwenzeke ukuthi mhlambe baganwe
amadoda esinye isizwe sakwa-Israyeli ngoba izizwe zakwa-Israyeli ihlukene yabo. Bese kuvela nje amadoda esinye isizwe awathande la madodakazi omfowethu bese beyawathatha bashade nawo. Manje bayabuza ukuthi kuyokwenzakalani efeni lomfowethu elanikezwa la madodakazi akhe. Ingabe la madodakazi akhe ayohamba nalelifa lamfowethu bahambe bayolinezela esizweni noma ezizweni lezo abazoganela kuzona. Kuyokwenzakalani efeni lomfowethu? That was the question. Ake sibheke-ke ukuthi uMose wayiphendula wathini le ndaba, ngoba-ke impendulo kaMose iyona ezosiyisa kulamaphuzo amabili. Esithe uNkulunkulu wahlukanisa abantu ngokwezizwe zabo ukuze avimbe ukuphela noma ukushabalala kwezizwe, noma ukuze avikele amafa emndeni eyakha leso sizwe naleso sizwe, yabo. Kodwa-ke ake sifunde incwadi kaNumeri sizwe ukuthi njengoba la madoda eseyibekile le ndaba uMose waphendula athini. So iphuzu lana luwukuthi laba besifazane uma beshadela kulezi ezinye izizwe zakwa-Israyeli, angithi bona basesizweni sikaJosefa sikaManase. So uma kwenzeka mhlambe kuqhamuka umlisa ongumJuda efuna ukuthatha lo wesifazane, mhlambe kuqhamuke omunye mhlambe wakaGedi afuna ukuthatha lo wesifazane, ingabe lamafa lawa ayohamba nalaba besifazane kangangokuba ayothathwa anezelwe kuleso sizwe lona wesifazane aganele kusona. So uMose uyaphendula-ke la. Ake sizwe ukuthi uMose waphendula wathini. Masifunda uverse 5 uthi, khona-ke uMose wayala abantwana baka-Israyeli ngomyalo kaYahwa wathi, isizwe sabantwana bakaJosefa sikhuluma kahle. Nanti izwi uYahwa aliyalile ngamadodakazi kaZelofehadi ethi, angaba ngabafazi banoma obani okungase kube kuhle emehlweni awo ukwenza kanjalo. Kuphela kufanele abe ngabafazi emndenini wesizwe soyise. So nanti iphuzu lokuqala esilitholayo. Uthi uMose laba besifazane bangagana noma ikuphi la bethanda ukugana khona, noma kumuphi umndeni, kodwa kuphela kufanele benze isiqiniseko ukuthi bagana esizweni sakubo. Ngamanye amazwi njengoba bona laba besifazane bengabakaManase, usho ukuthi mabeganwa fanele baganwe khona esizweni sakaManase. Ake sizwe kuverse 7 uthini. Uthi uMose meqhubeka uthi, alikho ifa labantwana bakwa-Israyeli okufanele lijikeleziswe kusukela kwesinye isizwe kuya kwesinye, ngoba abantwana bakwa-Israyeli kufanele banamathele yilona lo efeni lesizwe sokhokho bakhe. So uyawuphendula-ke lo mbuzo ngoba phela bebebuza ukuthi njengoba sebegane kwesinye isizwe, okusho ukuthi amafa aseyothatha nezelo kuleso sizwe abagane sona, usethi uMose cha, alikho ifa labantwana bakwa-Israyeli okufanele lijikeleziswe kusukela kwesinye isizwe kuya kwesinye, ngoba abantwana bakwa-Israyeli kufanele banamathele yilona lo efeni lesizwe sokhokho bakhe. So sesiyathola-ke, sesiyalibona iphuzu ukuthi kusho ukuthi akekho Israyeli ovumelekile ukuthi agane kwesinye isizwe sakwa-Israyeli. Angithi izizwe ziwu-12. So uma umJuda akuvumelekile ukuthi uganwe noma ugane esizweni sakwaManase. Akuvumelekile. Uma ugana kufanele ugane ngaphakathi esizweni sakini. Uyabo? Uverse 8 abesethi, yileyo naleyo ndodakazi ethola ifa ezizweni zabantwana bakwa-Israyeli kufanele ibe ngumfazi wakomunye umndeni wesizwe sikayise.
yabo. So njengoba owesifazane ethole ifa likayise, kuthiwa kufanele uma esegana naleli ifa lakhe kufanele agane esizweni sikayise wakhe, angaganeli kwesinye isizwe, esizweni sikayise wakhe, yabo. So njengoba kuuManase nje uyise walaba besifazane, kusho ukuthi fanele bagane esizweni sakwaManase, not ngaphandle kwesinye isizwe. Ivesi maliqhubeka lithi ukuze abantwana bakwa-Israyeli badle yilona lewo ifa lokhokho bakhe. Sifunda uverse 9 manje, ake sizwe ukuthi uthini. Uyaligcizelela futhi leli phuzu Mose, uthi alikho ifa okufanele lijikeleziswe kusukela kwesinye isizwe kuya kwesinye, ngoba izizwe zabantwana bakwa-Israyeli kufanele zinamathele yileso naleso efeni laso siqu. So in short, uMose lapha is telling Israelites ukuthi uma sekufika isikhathi sokuthi ugane noma uganwe, fanele wenze isiqiniseko ukuthi uganwa esizweni sakho. Awukwazi ukuphuma uyogana kwesinye isizwe. So if you are a Judean, for instance, you are a Judean, you are a Jew. Namhlanje kuthiwa babizwa kuthiwa ama-Jews, yabo. But igama lithi Jews alikho emthethweni, igama okuyilona lona. Judeans. If you are a Judean, uvumeleke kuphela ukuthi ugane noma uganwe esizweni samaJuda. Awuvumelekile ukuthi uphumele kwesinye isizwe sakwa-Israyeli uyogana khona. Sekungenzeka-ke phela-ke ngoba ingakho phela siye sabonisa ukuthi ekuqaleni ngenxa yokuthi abantu abawulalelanga umthetho kaNkulunkulu, ingakho namuhla kunzima ukuthola ukuthi kwenzakalani emzini ka-Abraham, ezihlotsheni zika-Abraham. Akekho umuntu ongakhomba ihlobo zika-Abraham namhlanje. Akekho futhi owaziyo ukuthi kwenzakalani emndenini kaDavid, ngoba akekho umuntu esingamkhomba ukuthi uyisihlobo segazi lo, yabo, uyisizukulwane sikaDavid lo. We can't do that, yabo, because asazi ukuthi yonke lemndeni yaphelela kuphi. Ukuphela kwayo kwabangelwa ukuthi abawugcinanga lo mthetho lo kaNkulunkulu, bawuphula lo mthetho ukuthi mawugana noma uganwa fanele uganwe kuphela esizweni sakini, yabo. So kulokhu esesikufundile, ngicabanga ukuthi siyabona sonke ukuthi iphuzu lana liwukuthi elibalekile, liwukuthi uNkulunkulu befuna ukuthi izizwe zihlale zikhona, nemindeni ihlale ikhona ingapheli. Kodwa ngenxa yokuthi ke abantu abawulalelanga umthetho kaNkulunkulu, imindeni yahlakazeka yaphela, ngisho nezizwe zahlakazeka. Namhlanje asikwazi ukusho ukuthi isizwe sakwaJuda kwenzakalana. Hayi laba bantu abakwa-Israyeli namhlanje bazibiza ngamaJuda. Labo bantu bangamaJuda ngokwenkolo, hayi ngokobuzwe, hayi ngokwegazi. Abawona amaJuda ngokwegazi, kodwa bangamaJuda ngokwenkolo. So namhlanje asikwazi ukukhomba ukuthi kwenzakalani emndenini kaSolomoni, kwenzakalani emndenini kaDaniel, kwenzakalani emndenini kaIsaya, yabo. Bonke laba prophet asikwazi ukutrace back sithola ukuthi kwenzakalani emndenini yabo. It's because abantu abazange bawulandele lo myalo kaNkulunkulu awukhipha ngoMose ukuthi umuntu uma egana kufanele aganele esizweni sakubo. And siyabona ukuthi inhloso kaNkulunkulu wayefuna ukuthi izizwe zihlale zikhona zingapheli, yabo. Kodwa ngenxa ukuthi ke abantu ke abayilalelanga imiyalo kaNkulunkulu, yahlakazeka imndeni, kwaphela ngisho izizwe. Namhlanje asikwazi ukukhomba ukuthi obani ngempela abesizwe sika Manase. Ayike ngicabanga ukuthi ke
kulolu daba esilifundile sibonile-ke ukuthi kungani uNkulunkulu ahlukanisa abantu ngokwezizwe. Sithe okokuqala wayefuna ukuthi izizwe zihlale zikhona zingapheli, zingashabalali. Saphinde sathola futhi ukuthi kungenxa yokuthi uNkulunkulu wayefuna ukuthi ifa lomndeni lihlale kuleso sizwe lo mndeni ongaphansi kwaso. Futhi amafa emndeni uma evikeleka ngaleyo ndlela kusho ukuthi kuvikeleke ngisho nesizwe salowo mndeni. Ngakho-ke siyabona ke ukuthi uNkulunkulu wayehlose ukuthi abantu bahlale beyingxenye yezizwe abazalwa kuzona. Ake ngibonge kakhulu, ngiyacabanga ukuthi-ke siwuphendulile lo mbuzo. Siyophinde-ke sihlangane-ke futhi esiqephini esilandelayo. Sikhumbuleni ukuthi yonke lento esiyikhulumayo sifuna ukuyophendula loya mbuzo othi kungani kumele ugweme ukuvota ezweni ongelona elobuzwe bakho. Ngibonge kakhulu, nisale kahle.